Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akuphangalale abantu abayishagalolunye kwisiphidli sengozi eyenzeke ku-N2 ngasemthunzini Toll Plaza namhlanje ekseni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Motanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Idlule nemphefumulo eyishagalolunye isiphidli sengozi senzeke namhlanje ekseni ku-N2 ngasemthunzini Toll Plaza ngesithuba zabo 6 ekseni. Akubekwa ukuthi kutholane phezulu iloli kanye nemonto H1 kwabe sekwenzeka isiphidli sengozi esigcine sidlula nemphefumulo eyishagalolunye. Abanye kuba ukuthi balimale kanzima. Abezosizo oluphuthumayo kuba ukuthi baphuthume endaweni yesigameko bafica abantu abayishagalolunye sebevele bephangalela. Abalimele basizwe khona endaweni yesigameko nduba baphuthunyiswe ezibhedlela eziseduze. Lengozi edlule nabantu abayishagalolunye yenzeke phakathi kweloli nemonto H1 ebelayisha abazalwana abangu-24 kuba ukuthi bayishagalolunye abantu abagcine bedlula emhlabeni abebelibangise emtubatuba edukuduku. Abantu ke basale beshaqekile esikhundleni zokuxhumana ngaso lesigameko esibashiye bebambe ongezansi. Uqondi Madiba uthe hawu kodwa Nkosi yami bantu wabe esafaka inhliziyo eziphukile kanye nama emoji akhalayo. Inkosi engiphile edlule uthe awu Jehova akwaze kwanzima Jesu. Usenamilo Zulu uthe awu ngeke senzeni wabe sefaka ama emoji akhalayo kanye nenhliziyo eziphukile. uMathabede Zori uthe awu Nkosi yami babusisiwe abayofela enkosini. Ukule Mthetho uthe ey ngiyasaba itruck khona mase ngizohlangana nalo ngathi lovele liphaphalaze bese liphoseka phezu kwami. Ulungele Sithole uthe wathula Thixo abantwana bakho bebuya ukuyokukhonza bezwa ubuhlungu okungaka. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ubhalo kakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ndathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.